Hey, namhlanje ngishayela nje top 5 yama-hit ango-2022. Le top 5 yami ke, indlela ingoma mina engiyithanda ngayo, ukuthi yiphi ku-1, yiphi ku-5, kanjalo kanjalo. Mawuvumelana nami, sesiyodibana kuma-comments. Mawuphikisana, ngibhalele yakho, ngizokhwela nakuyo nayo, akunankinga. Number 5, siqala la. Number 4. 3. 2. Hayi ke, thatha isicoco nansi bafethu, hayi khona.